nginodile emsakazi sidlala ingoma bayojabula Yabengelela kwelikaMthaniya kwelikaphungana Magenda kwemdlova nevukumenti abudla amadodo lenkashana kaMenzi kunezelane ngezengeze kwesakaza ngititolo sabhibhi silonto kwelamise izulukazi lethini labengelayo eyo msakaza umbhodi yasisabo uvukebheke ngizwe cisha phansi nanede mkangolisa ukusubhekana khosi manxeba ngiphuma phansi kemzini omkhulu wasekukhanyeni kwaqonde xoxaqosha idipa ke induna engiphethe esixaxa sentsimi kanti yangikhulisa ke uyena kumashuka sengathi umoya wakho ngala ngokukhulu ukuthula ihlelo ke Isintu Sakithi kuyona iseza TV uyazi ukuthi mase kukhona msakaza sikubingelele ngalesikhathi suke kuphathele izinto ezimnandi izinto ekhala kahle izinto isuke izokuthola siyazi ukuthi ke siya ngokuya silokhu sinivezela amaciko ashaya ingoma sifisa ukuthi azozethula kunina aphinde anivezele umsebenzi wawo siyacela ukuthi maqedwe ubuka le interview ungakhohlwa ukuthi mawusuphuma nje ufike uthi nje subscribe bese unganxa wonke umuntu ongakaze angene kuyona iseza TV noma wazi ukuthi akaza subscribe unxenxe ukuthi cha noma engakuthiwa iqhawe lakhe asikalibizi kodwa ke siyogcina sifikile kulona insizwa yakithi awesikubingelele sikwamukele ngaphansi kwehlela Isintu Sakithi Buti ngiyabingelela kubabukeli la ufika ukufinyelela khona lo mbukiso la kufikelela khona i-channel ethu enkulu kakhulu isiyeza TV. Yana ke insizwa ngiyacabanga ukuthi ke abaningi bazoyikhumbula ke ngento eziningi esithema isifika ngalesikhathi esincane endimeni kaMaskandi eyabe siyiveza. Mfowethu ake utshele umbukeli lapha ekhaya ukuthi sikhuluma nobani wakabani okhulele ipho okhule kanjani. Lo khulumayo Mfulongashi. Uqhamuke likaMfulongashi emculweni wakwaSibiyo zalwe Mambatheni igama lika baba nomama uSipho ngikhulele endaweni yaseMpangeni endaweni yaseNdlangubo esigodini sasoFasini ngaphansi lapho Fasini yebo la engenze khona ke zonke kusukela ngiqala ngikhula ngafunda khona kwaze kwafika ke isikhathi sokuthi ngisuke ke nami ngiza la endaweni yaseThekwini ngokwamatoho. Mfowethu ngoba siyazi indawo yaseMpangeni idume kakhulu ngokuthi indawo ezizinda samagoso ngabe mhlambe uke wafika kuleso simo sokuthi ube yigoso. Angaze ngize ngifinyelele ekubeni igoso kodwa ngisebenzile namagoso amaningi ngidlala ingoma udlala ingoma ushameni sihamba indawo ehamba nami isikhathi esiningi ke ziyawina hayi tshela mina mfowethu siyakubona uyavela la endimeni kaMaskandi awusithatha usibeke ngokungena kwakho emculweni kaMaskandi ungena kanjani ngaphambi kokuthi size sifike ngoba sesikwazi manje njengomfulongashi. Ngingathi ekungeneni kwami emculweni sekunesikhashanyana ngubeke eceleni kokuba umlandeli ngisebenze namaqembu nje amaningi ngiwadlalela isiginci amanye ngiwadlalela isiginci ngwabheka mhlawumbe u2 amanye u1 amanye ngibhekayo zonke indlela mangaphosisi kusukela ngo 2013 uqala kwami nje ukufika la eThekwini ngizosebenza namanye ama-artist ngidlala isiginci ngibheka kuona abanye bengifeaturisha kwahamba kwaze kwashaya isikhathi sokuthi ngifike la eThekwini ngazama ukurekhoda ngo2015 kwasho ukuthi insizwe engangirekhoda nayo yaba nenkinga sagcina singaqedanga sagcina sifake iginci kuphela kwahambeke ngaphila nje nensizwe eziningi kwaze wafika esikhathini sokuthi kulonyaka ngenze i-single track yashisa kakhulu yatrenda nje kakhulu ebithi obhasoba abantu sihlanayo ke insizwa umfulongashi phansi empangeni njengoba ibeka ukuthi ke idlale kakhulu idlalela abantu abaningi iginci yaphinde ke yase ke ibabhekhela abanye lapha nalapha. Mfowethu elikaMfulongashi liqhamuka kanjani? elikaMfulongashi liqhamuka into eziseceleni zokuba umfana alihlangenanga nomculo kodwa kube igama engithe ngalikhetha ukuthi no ngoba igama esilithanda ukusabalala njengomuntu osebenza namaqembu ahlukene sengaziwa ngalo kuzobalula ukuthi ungene kusebenze ngalo yebo liqhamuka la ekuthenini bekuthi mangabe ngiba nenkinganyana mhlambe ebudlelwaneni ebengibona bengingavele ngisuke ngicwile nje mfowethu sifuna usicacisele boningi ubudlelwano bezamabhizinisi noma phela kuningi mfowethu ubudlelwano esingakhuluma ngabo umbukeli lapha ekhaya uyafuna ukwazi ukuthi ibuphi lo budlelwano okhuluma ngabo. Kahle ngingumfulongashi kwezothando kufinja kubekwenye. Liqhamuka kanjalo ke leli gama. Kushuthi mangabe kuukuthi mhlambe ngiyabona ukuthi umuntu osifazana usenenkinga asenazo njengoba ke uyazi na ukuthi isikhathi esisiphila kusona manje
abantu besifazane sebethanda into eningi abasadingi indaba ukuthi uthembe kangakanani. Yes sisebe uthathekile. Yeah. So bengeke ngithi mangibona ukuthi okay sekuyabheda la ngithatha omunye ngimsondeze eduze lapho bengisuke ngizama ukuvikela inhliziyo yami ukuthi ngalimali ngoba bengisuke ngidlala ngezingane zabantu. Njengoba ichaza ke insizwa Mfulongashi ukuthi igama layo ke laqhama kanjani ke masingabeka nje singathi le kaMfulongashi njengoba ubeka singacishe sifanise neMamelodi Sundowns ima ikhipha umdlali ifake esinye isibabulo umdlalo ushoni phansi yana insizwa izincoma ukuthi ke ekhuleni kwayo ke ebusokeni ibeningi kakhulu ukuthi njengamanje ayisayibhekile kakhulu ngabantu besimame kushona njengoba siyibona ke insizwa mfowethu sitshela mfowethu ngesikhathi kufika nini kuwena ukuthi uthi manje sengiyakubona ukuthi ngikulungele ukuthi sengayo ukungena e-studio ngiyokhipha isingle. Uyayibonela mbukeli uyizwela futhi isikhala esandleni akekho umuntu obekiwe kwathiwa wena ima ngemumva mshayele nabese yacula konke ke njengoba kade kusho ukuthi ke kunabacula abaningi athe wasebenzisana nabo phinde bashayela isiginqa abanye ababhekela akusho mina kusho esikubonayo mfowethu. Ukubuyela emuzweni bhuti bengenzela ukuthi mhlambe noma kukhona la ngisale khona ngangaphendula kahle kodwa abaningi kubacacela ukuthi njengoba ngizela emculweni angizile mhlambe ukuthi ngizofuna indaba yokubukwa nani ngeke ngaposta insuku ngathi mina angifisi ukuthi ngibe nabalandeli abaningi kodwa engifisa ukuthi ngisebenze it like mhlambe enyangeni njengoba inyanga inamasonto awu4 kulamasonto awu4 mhlambe ngikwazi ukuthola noma imidlalo ewu2 isonto lilinye uzokwazi ukuyosebenza ngikwazi ukuthi ngiyosebenza ngijabulisa abantu ngikwazi ukuthi nami ngiphile ngendlela okuyona efanele ngoba isikhathi esiningi abafowethu siyezwa ukuthi abadumile kodwa futhi umuntu mangabe sedlulile emhlabeni thola ukuthi asikubona udumo lakho mfowethu omhlungu. So mina ngathi kade ngazibona ukuthi nginalo ikhono kodwa bengifisa ukuthi ngithole isikhathi esiright ukuthi ngikwazi ukuthi ngingene emculweni ngoba angifuni uqamba manga mina angifuni ukuthi emlandweni kuthiwa waqala ukwenza idemo ngo1990 bani kodwa uzoduma ngo20 bani ebolonto futhi nakhona eduma ngoba esegula ebolonto sekuvela ngoba sekufanele kuzwakale namahlazo empilo yami. Exactly. Mina ngifisa ukuthi makuthiwa ngiyaqala njengoba ngiqalile ngangena this year endimeni uthi uphela lonyaka at least ngibe ngisemadoneni hayi ukuthi kuthiwa ngiyivukane ngibala nama upcoming artist. Mfowethu sekule nkulumo yakho imnandi kakhulu ngiyayithokozela ngoba ivezo wena ufuna ukuba umap manje njengamanje ngise upcoming artist ngesiZulu ngiyivukana. Okay asiqhubeke. So ukufisa kwami angifisi ukuthi ngigcine mhlambe ngila ngikhona ngifisa ukuthi ngikhule futhi ukukhula kwami angifuni ukukhuliswa kwengane ngifuna ukukhula like into iyenzeke ngokukhulu ukuphazima kweso sebeqalile abanye abafowethu bayasho bathi ngifana nengane ezaliwe yangagaqa yavele yasukuma yahamba ababona umsebenzi wabo abezwa izigi zomfoka akhe ehlala embadada. Mfowethu masulalela umculo unoshuni uhlukene umculo sithi masikuzwa mfethu njengoba ushana manje isiginqe nokuzazi ingoma zakho sikubona uhleliwa namathela kumajota sithatha usibeke kwenzakalayo. Sengibonile ma utawungithanda ma
uthi awungithandi mama sengibonile ma uthi awungithandi mama uthi awungithandi mama uthi awungithandi mama uthi awungithandi mama nina nizenza inyamazane mina ngiyabathanda abantu bawethu nina nizenza inyamazane mina ngiyabathanda abantu bawethu ngeke balela abantu bawethu ngiyabathanda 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 njengoba ngidlala loshuni yaba lokho ngicela ukuveza izwe lonke libhekile lilalele kuthe ngonyaka ka2020 indlaba ephika ngempela ingonyama kaMaskandi kwakumhla ka15 December yawuthatha ngokusemthethweni oshunobhoko yawuhambisa empangeni ushunobhoko la uyothola khona usempangeni njengamanje la usuzinze khona usekho kwamaphumulo ngoba umnikazi wawo umuntu owawuphemba akasekho emhlabeni kodwa ushona eseyawuthatha awuthatha lokhu engusho ngushiso ukuthi ngonyaka ka2020 15 December uMajota wahamba nami neyinsizwe bemdrivela saya kwelakithi la yebo hayi ukuthi mhlambe wafika wajika wangena emabaleni akithi egcikeni la ngikhulele khona eMambatheni wafika walala khona wavuka ngakusasa sabuyela futhi sabuya seza la eThekwini okay okuthe ngifika la eThekwini iyona insizwa engifike la yangamukela ngezandla ezimhlophe yes ingakho ngidlala lesitayela sakhe number 2 uMajota ngicabanga ukuthi mhlambe ngingumfana wesibili noma ngoqala mangaphosisi akwazile ukuhlala naye phansi emfundise ama touches oshunobhoko ngokwasesiginqeni okokucula amanothi nani bese ngiyibambela mina ngoba umculo wakhe umculo engiwuthande kusukela ngisakhula ngisekhaya eqale ngene endimeni ngicabanga ukuthi wayikhipha imix it ila engaqala khona ukuzwa ukuthi khona umfana ukuthi uMajota uculayo uyalaleleka futhi lokho akuculayo amnandi so kuhamba kwayinto engiyithandayo ngenhlanhla ngithema ngifika la eThekwini kwakuthi umuntu oseduze kwamasho kangangokuthi belingapheli usuku mangabe ngekho busy engafikanga la engihlala khona nizomungunya nje njengababhemi akuyona ke imvuleni etha nombani uvakashelwa umculo omkhulu ungelutho umfana usukela emakhaya usayinikela intuthu kade lusiyingoma lokho engiveza ngoba ngiyafisa ukuthi umuntu oyozokuthiwa ngidlala ushuni kaMajota uma etholele inkulumo uyokwazi ukuhlaziya ukuthi ngila engikhona kungobani ungani ushaye lo shuni ngoba siyazi ukuthi abanye abantu umuntu uthi mayengase kubavana bavumbuke ngawo bathi phelu kusazoba nzima ke ngoba abafana basazolithwala ugodwa isho njalo ke insizwa Mfulongashi uthi ke ushunobhoko ke yena akazange azawuthathe kodwa wawunikezwa uyena ke uMajota wafika ekhaya bakwazi ukuthi ke bahlale kuze kuse lo shuni ke akona kushuni oshawa inomba sonke ke masikhuluma nje iqiniso ithema ivela insizwa ivela ngale single yayo baningi abantu abebengayazi sayibuza sonke ukuthi kwenzakalani mhlambe ngabe umfana oqhama kanjani lo nomsezenza uMajota kodwa ke namhlanje siyaxoxisela ukuthi cha hayi ngoba uphoqa hayi ngoba efuna ukudla abalandeli bakaMajota kodwa ke kusuka esekhona uMajota babevele babantu abasebenziselana noma abasebenza ndawonye wasemnikeza ke lapha nalapha ama point ukuthi mfana masuthathele ushuni ke nawa kwama point abalekile okufanele uwasebenzisa uhlelo ke Isintu Sakithi uhlelo naye ku DM Sakazi yona ke umabona kude wethu iSeza TV uhlezi ke usilethela izinto ezikhala kahle izinto ezimnandi siyizwa into ukuthi cha ingoma ikhala esandleni eningi zazo mfowethu uyayikhipha ke isingile yokuqala abantu bakwamukela kanjani futhi kwangithusa ngifuna uqamba amanga ngendlela engemukeleka ngakhona kodwa ekuthukeni kwami ngabuye ngakhumbula ukuthi no vele ngivele ngegama ebelivele laziwa futhi eqinisweni umfokazungu ube nabalandeli abaningi kungukuthi lokho kuvele engasekho emhlabeni futhi ubaziwa kakhulu lokho kuvele wonke umuntu wakubona ukuthi uMajota umuntu obevele ethamba kakhulu so abantu abaningi
bebengalindele ukuthi khona umfana ongaqhamuka ezodlala isitela sikaMajoda impela lesingalindele okuthema aqhamuka Mfulongashi beyizwe into yakhe ukuthi ilinka kakhulu kule kaMajoda base bevula amehlo okudala ukuthi ngesingile engikhiphile ethopa sopa abantu etholakala online namanje egilima kakhulu okudala ukuthi wonke umuntu egijime efuna ukuyoyizwa efuna ukuzwa lengoma bebuye becomment abanye bengibheke bengithole ku Facebook abanye manje ngixhumana nabo ku WhatsApp bazama indlela zokungixhuma bengithole so ngoba sebezwe lesingile so kungithathe kwangibeka kwelinye izinga njengomuntu obeqala ukukhipha umsebenzi ogcina ufinyelele endlebeni zabantu akubonaka abantu bangakithi akubona futhi abantu engiphila nabo la eThekwini abantu nje abathola ingoma base beyuza umsebenzi omhle kakhulu ovuthiwe kakhulu mfowethu ngiyacabanga ukuthi uthe usakhipha isingili alibanga khona ithuba kakhulu lemicimbi sike sakubona ensukwini edlule kukhona ingoma uphinde wayikhipha ithini mfowethu ngoba iseyintsha ekakasabalali kakhulu Zabanye nkosi yami Yelami kama ulibizanga Solomon uyababiza abanye baba Yelami kama ulibizanga Solomon uyababiza abanye baba Yelami kama ulibizanga Bana phansi empangeni Mfulongashi yebo mfowethu ngiyalizwa inoni uyalikhipha ulikhiphela umcimbi ngifuna ukuchecka sibheke lapho ngoba ubunesingili bakubiza kanjani emcimbini omkhulu indumo ezulu yekhapha eMaskandi esiphuma kuyona kule mpela sonke esiphuma kuyona mfowethu kwathini kuwena nje mabekuthinta bekuthintela lo mcimbi kwathi mangabe kuphuma inombolo kwakuthiwa sizofesa kuyona ngizothi kwakukufesa mntakababa okwakuthiwa sijoyine kuyona angifuni uqamba manga lapha angifakwanga nga connection akushiwo ukuthi ngoba nakho wazana no DM Sakazi ngoba nakho wazana nobani sicela ukufaka noma DM Sakazi bahamba ukhuluma nabahle bomcimbi sicela nizivezela lelivwane cha ngizothi kwaba inhlanhla yami mhlambe nengilozi endlabe iphika ngempela ikwazile ungembatha yathi iyakulwela ukuthi kufanele ngivele eMabhida ngiyomela igama likaMajoda bengilumela ngani igama likaMajoda ngoba akekho umuntu oke wasebenza noMajoda obe khona eMabhida kodwa kubizwe Mfulongashi ebafanina abakwazile ukuphila noMajoda esaphila kuyisibusiso lokho kukhona esikhulu kakhulu okungeza ukuthi ngigiye ngijabule ngincongcoze futhi ngalela langa ngithola ikoli ukuthi angize ngizovela eMabhida ngangilambile kodwa angibange ngisandla nganguphethe ngesandla ubuhle angiqamba manga nganguphethe ngesandla ngakuthatha ngabeka phezu kwetafula ngaphuma ngakho umfowethu uDumani uyaziwa naye kakhulu endimeni omculo ngafike ngamtshela bafisa ingenile ikholi yazi ukujabula kube ngathi ushawa na uvalo awukuzwa ngibuza ukuthi mina ngesingisi sengizoya eMabhida emcimbini omngaka mfethu ungangene eqalula kuona isikhuluma iqiniso okungangeni nombani lokho kuwufakaza ukuthi Mfulongashi ufikile ngempela futhi ufike ngempela usho umobhoko ukhona kusazodlala Nayizola ngithi insizwa kayikholwanga ayizange izifakwe ngo-connection ngoba siyazi-ke esikhathini samanje into eningi ethinta umculo kaMaskandi kuya ngokuthi wazana nobani noma waziwa obani ukuze ukwazi ukuthola into eyikhala kahle kodwa-ke insizwa yafesa njengabo bonke abantu ukhishwa inombolo ukuthi cha ofuna ukuzoyiveza kabhalisa uNkulunkulu kwemkhulu-ke amadlozi nengelosi zonkonke ogoqe kathathu zamamukela mfowethu siyafika eMabhida ngithe mangifika eMabhida umdlalo bekufanele uqale ngabo 10 kusho ukuthi mina njengevukane bekufanele ngidlale mhlambe ngabo 10:30 okay wabambezeleka umcimbi wagcina uqale ngabo 1 kulesi esigabeni sokuqala ke obekuyithini bekufanele idlale Mfulongashi ungene bekuyoshaya u4 ngoba ngicabanga ukuthi ngithe ngehle stage u4 busushayile kwenzeka izimanga ke lapha
Mfulongashi akaziwa ndawo ngoba kushiwo kuthiwa angaziwa ndawo. Yes. Kodwa ngithe mangidlala le ngoma engiqeda ukuyishaya ethi Solomon nayo futhi ekhona online iqala ingena izolo. Abafuthi baqale bayidownload isebenza kahle kakhulu. Yes. Ngifike ngadlala yona ke stage ngoba bekuthiwa isikhathi sekho iartist sezodlala ingoma eyodwa. Ngene ngalethe obhasopa abantu ngashalethi Solomon. Yabona abantu uma ungena bengakwazi bavele beqale bethule bekubuke. Kodwa ithe imiqala kubhekwa tuyokhonza unyazi. Ngibone kwehla abantu bebehleli phezulu besondela istage. Bela stage ngibabone sebephakamisa izandla. La uMC azowamemeza khona wathi hayi uyayibona le nto ucela kuphakanyiswa izandla phezulu. Baphakamisa izandla. Ithe imiphela ngiphuma kwathiwa ngibuye. Ngenxa yesikhathi angifuni ukuqamba manje ngithi manje ngophondo. Yeah. Ngenxa yesikhathi batho stage manager bayacela ukuthi ngingabe ngisabuya ngoba kufanele kudedelwane baningi abaculi. Nomcimbi uthe ukudelay. Yeah. So angeke ke ngithi ngifika senzoqamba manje ngithi manje ngophondo warawara. Mina ngumfana ohlakaniphe kakhulu. Ngibonile ukuthi isikhathi bese sivele singekho. Yes. Mina kube isibusiso ukuthi ngidlale ngalesa sikhathi engicabanga ukuthi nakhona lapho bekusengilozi yendaba eyiphika ngempela ebibambezela izinto ukuthi kuze ngizodlala sekufika abantu ngoba masikhuluma ngo-past 10 sikhuluma ngesikhathi eseli kakhulu. Eseli kakhulu lapho mhlambe ukwazi nje mhlawumbe uzobona abantu abasalungisa ama-security. Yebo kuphela. So okuthema ngiphume stage ngavinjwa abantu abaningi kakhulu bebekhona emabhida bethi bacela ama-CD. Nebhadi ama-CD bengawaphethe. Nebe ngiyiphethe besodlala ngayo ibe nenkinga yangare umshini wangakwazi ukuyirida. Ngagcina ngisebenzise i-cellphone. Lokho okuphinde futhi kwangimangaza. Okugcine sekudala ukuthi mangifika endlini sihlale phansi nomfowethu uDumani. Wathi ndoda kufanele ukuthi Darko Blue ukuthi kufika uSeptember bose uyikhiphile album. Ngedemand abantu bafuna i-CD hayi ukuthi mhlambe kade ukuthi sengizoqashwa noma khona esengizobizwa khona. Yes. Ngoba abantu bathi bafuna i-album sekuyaphoqa ukuthi ibe khona. Ngoba njengoba izoba khona bazosupport abayithenga. Kakhulu ziyangena incingo bangena WhatsApp na Facebook bathi abantu bafuna i-album ezobishisa kakhulu. Usho kanje? Izobishisa kakhulu le-album. Ihloko sayo ngizokusenza ngoMajota ngizokusenza mhlambe ngento ephatha uMajota kodwa izobe inengoma ezu3 ezokukhuluma ngoMajota. Isho njalo ke insizwa ithi ke cha umsebenzi ngendlela abantu abawudinga ngakhona izokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi emva kwesikhathi esithile iqalele sona izobe sokhipha kumsebenzi kulandela ke into ethe yenzeka lapha emabhida emcimbini omkhulu impucuzeko. Ngathini lokho kwakhe enkulu iprofile mfowethu ukubonakala kulo mcimbi sekwenza noma ngathiwa ukhuluma nami umhlelo womcimbi kodwa kube lula ukushesha ukukhumbula ngoba siyazi ukuthi umcimbi othanyelwa ngisho na abanye abahleli bemcimbi. Kakhulu mangaphosisi epagini lami indlela elikhule ngayo since ngibuye emabhida kusukela ngesonto kuze kufike elangeni langomsombuluko ngilibone elikhula ngendlela emangalisayo. Ngikhuluma ngepage lika Facebook. Okuyizithelo ezinhle lezo. Okuyizithelo ezinhle kakhulu mangithi ngiyabuka ingoma engiyikhiphe ngolosihlanu ngikhiphele kuyidlala ngeSabatha isitrenda idlula ingoma engayikhipha mhlambe 3 months back. Okusho ukuthi umsebenzi abantu bayawubona nokuba semabhida kwenze inkulu izinto. Kwenze isimangaliso kwenza ukuthi igama lika Mfulongashi likhule ngendlela emangalisayo. Mfowethu kusuka la bikela umbukela lapha ekhaya kusuka la manje yini esizoyilindela kuwena kusuka manje. Zamambua, no Kazamafa, Helena Mapalawa.
kule ngoma ngiyobe ngihamba nembongi noma inyosi yengonyama kaMaskandi ebesiyithole ngo2020 nginayo umfowazungu ebizosebenza naye kwenye iproject abesanda kuyenza ebisenomsebenzi owodwa indaba iphika ngempela le ndoda ibizosebenza inyosi yenkosi ayikho inkosi engenayo inyosi kuba njalo okuthema ngabe umfowazungu edlule emhlabeni ngase ngithi no lensizwa ngoba vele ngangikade ngiyithole mina sisaxhumana nayo ngizoqhubeka mina ngisebenze nayo ezingomeni ezinjengana lezi ingoma bekade ezosebenza kuzona esebenza noZungu lana ke lengoma izobishisa kakhulu iyona ke kuzobe kutholakala kuyona inyosi noma imbongi yengonyama kaMaskandi okumfokazungu ithi insizwa ke izosilethela nje umsebenzi oshisa kakhulu ayizonamathela kakhulu ekutheni yonke into ibizwa ngomajotha kodwa kuzobe kukhona ingoma ezintathu azobe ekhuluma kuzona ngomajotha futhi ke uphinde wasibalulela ukuthi njengoba besuka empangeni sazi impangeni idume kakhulu ngamagoso uthi nje cha akabanga igoso yena nje ungumculi kaMaskandi mhlambe ke mfowethu siyakubona usebenzisana nabanye abaculi kusuka manje kuyaphambili album ozoyikhipha kule album ezophuma njengamanje abaculi engifisa ukuthi belindelwe kuyona abaculi bawu2 kuphela futhi kulabaculi abawu2 akekho umculi okuzothiwa mhlambe usenegama noma udumile unabalandeli aba1 million ngizosebenza nomfowethu okudumani bese ngisebenza nenye insizwa ukuthi uDubla Stimulus emsini enephimbo elihle kakhulu okuyinsizwa ekholelwa kakhulu kumina labantu engizosebenza nabo ngoba bakholelwa kumina angeke ke mina bhuti omdala ungithole sengihamba ngiyobiza abantu mhlambe abangangazi mina ngoba ngithi ngifuna ukuzama ukuthola udumo noma igama so ufuna ukulandela abalandeli bakhe bazi wena ngizosebenza nabantu engisuke nabo phansi kuze kufike la engikhona nabo laba khona ebese kutholakala lenyosi ekade ngikhuluma ngabe bese kuba yenye intombazane ezoba sengomeni ethi uyaroka nafu le ngoma izobe ikhuluma ngomajotha leyo ngoma izobe futhi ishisa kakhulu ngicabanga ukuthi yona ngoma ezoba hit ezodlula zonke ingoma ekho usho ukuthi singayithola ingoma yokuhlukanisa unyaka kule album ozoyikhipha kakhulu ngeke izibe yodwa hayi ngeke izibe yodwa engomeni ezu13 engiplan ukuzikhipha ngathi mhlambe ingoma ezu9 ezobe ishisa kakhulu esingasho ukuthi kuzobe kuyi-hit album okay nangumbuke lapha ekhaya uyathanda umsebenzi wakhe indlela okhuluma ngayo uyabona cha ngakwazi ukukholela lo mfana awubapha amazwi okubathembisa ukuthi bangasuka eduze kwakho bangasuki kuwena okokuqala engakusho ukuthi Mfulongashi njengoba eqalile anginayo ke lento ukuthi kuthiwa ukuhlehla kwenqama akusho ukubaleka usukusakhokha amandla mina njengoba ngiqalile ngifaka igiya lokuqala ngiyanyuka njengamanje ngihamba ngogear number 3 mangikhipha album ngizobe sengigear number 5 yamoto yo640 straight ziyakhala kuphela njengoba ngishilo ngathi le album ngifuna ngisuse kwi-upcoming ingibeke at least emaduneni nakhona emaduneni futhi ngizobe ngingahleli makuthi izongibeka khona kodwa ngokwami ngifuna ukungena shi phakathi enkonzeni wethu asiphi umbukela indlela zokuxhumana nawe indlela otholakala ngayo bhuti ngiyatholakala ku TikTok ngiyatholakala ku Facebook ngiyatholakala ku WhatsApp nasekufonelekeni ikhasi lami Facebook lithi Mfulongashi Sibiya Shando Sibiya Shando kulelo khasi ngifake nje ipic yale ngoma edlule ethi obhasoba abantu bese ku TikTok Mfulongashi 36 ngisafaka isithombe esifanayo ku WhatsApp nasekufonelekeni ngiyatholakala enombolweni ethi 079 082 6850 siphinde bhuti 079 082 6850 uyothola Mfulongashi lapho uyamfonela uyamWhatsApp khona usunaso isikhathi la uthi khona mayiwashaya usikhathi sokuthi angifonelwa sikhona isikhathi esinjalo noma umuntu mekudinga ukuthola nami nini kade bhuti ngaba naso ngingakaculi mina ngo 9 o'clock ngisuke ngasatholakala efonini ngisuke sisecharging yami ifoni bese ngifaka ku silent ngifaka do not disturb ama miss call nama message ngize ngabona ekseni mase ngivukile ukuthi ngivuka ngasikhathi sinike nami angizazi ngoba anginaso isikhathi esiqondile
Njengoba hlezi ke sikuthembisa ngaso sonke isikhathi ukuthi yonke into esiletha kuwena into esuke isashisa into futhi ke ezohlabahloso njengoba sibona ke ingxoxo sinayo ke ke insizwa yaphansi ke empangeni sisibikela ke ukuthi ke cha ize ibe kuleli zinga isukaphi nomculo isukaphi futhi ke nawo ke ushuni kamadoda sicelayo ke ukuthi ke kubona bonke abantu ababukele sikwazi ukuthi si support insizwa siphinde sikwazi ukungena nama digital stores sikwazi ukuthenga ke lezi ngoma esezikhona ezimbili ngoba kubalekile ukuthi siba support ukuze bakwazi ukusikhiphela umsebenzi omuhle ozophinda usijabulise njengoba isho ukuthi ke kunomsebenzi ophekayo njengamanje ethembisayo futhi ukuthi ke uyofika ube mnandi kakhulu ukudlula lezi ngoma esithe yayikhipha uyazi ukuthi ke njalo ke mase sizohamba sizoke singahamba ukuhamba thina sisuke sibuya ngoba sihlezi sikulandela abantu abakuthokozisayo mfowethu awusiphe nje umuco hodwa ngizobe sesivalelisa sihamba owodwa nje mfowethu sivalelisa sihamba ingoma emnandi yaphila Sihambe siyophola sibethwe ngumoya angicela sambe sihambe siyophola sibethwe ngumoya ngicela sambe sihambe siyophola sibethwe ngumoya Ezekiya malo Ezekiya mama Ezekiya malo Ezekiya mama angicela sambe sihambe siyaphola sibethwe ngumoya angicela sambe sihambe siyashaya umayolande sinikambisela ngeyithende ke ibona ke buhleke lokho bizomlindela ke kuyona ke ialbum mfowethu amazakho nje ukubonga nokuvalelisa kumbukeli futhi sesihamba ngicela ukubonga kakhulu kubhuti uDM Sakazi lokhu ngicela ukuveza bafethu namanje njengoba ngilana hayi ukuthi mhlambe ngibizwe ngoba nakho utshiswa ubhuti uDM Sakazi ungibize njengomfana ambonayo ukuthi unekhono futhi umbone nesasasa endimini omculo kaMaskandi lokho okwenza ukuthi ngifisa ukuthi ngiveze lokho ebantwini ukuthi ngicela ukubonga kakhulu kubhuti uDM Sakazi bese ngibonga kwiSiyeza TV bese ngibonga kakhulu kubafowethu abangisekile izinto zenzima umculo usungipusha ukuthi uyangidinga ngibonga kakhulu insizwa zangakithi oFasimbe Mathubu zonke ngokubambisana esekole esithekweni esemakhaya ngiphinde ngibonge kakhulu izinqanqathela kaMajota engithe mangiqala ngivela ngingoma uqala zathi mfana siyakuzwa siseduze sokuseka hayi ukuthi ithe seziyangilandela cha zizongiseka kuyo yonke into engiyenza mangabe inhle zizongiseka ayikhathalele ukuthi kumnyama kubova abantu bathini amen ngicela ukuthi ngibonge kakhulu bese ngibonga kakhulu intombi yaseMambatheni engizala kuyona yangiphi isibusiso ngiqala umsebenzi wami njengoba ngakhipha ingoma yokuqala nje ethi ngishebeleze ngihamba amazwi yangoma ekhuluma ngentombi yaseMambatheni ezala mina bese ngizobonga kakhulu umfowethu uDumani uthisha wangempela ukuthema ngabe kuvela into kanjena wathi no ndoda phusha ngizophusha wena uDumani kufanele ngabe nje manje album yakhe iphumile kodwa ugcine ihlehlisa ngezathu zokuthi sekufanele ngabe kuphushwa igama likaMfulongashi lokho ngiyakubonga kakhulu kuyithuba elingqayizivele akwandele bani kunjalo mntaka baba ngiyabonga kakhulu bese ngibonga ke neinsizwa ke eziphushayo emsakazweni yonke khona ezinkwazile ukuthi mangabe zithi ziyaluzwa udumo ludumele eduze zangibiza ngenza ama interviews bese ngibonga kakhulu futhi insizwa engibambisene nazo mangabe ngigibele stage ngiyabonga kakhulu ngiyacela futhi abafowethu ukuthi umsebenzi kaMfulongashi bewuthenge ngiyafisa ukuveza lokho ngingakahambi mntaka baba uma ngabe udownloada umculo noma umsebenzi weartist ngiyafisa ukuthi beqaphele lokhu abafowethu nodadewethu engazi ukuthi bengasebenzisa lezi zitolo ezothatha kungaba i-airtime noma kungaba ukuthi leso sitolo sifuna ama banking details zalowo muntu othenga umsebenzi weqhawe kunjalo ngoba uma usebenzise idatha umfulongashi akeze ukuthola lutho lokho kuzodala ukuthi mangabe
Mfulongashi sehamba emhlabeni kusasa bese kuthiwa Mfulongashi ufe ngenalutho kodwa ubedumile ubecula kahle ethanda izwe lonke. Niyayizela ngani zakwethu amazwi akhayo aqwashisayo ngoba kubalekile ukuthi noma ungena kuyithenga ingoma qinisekisa ukuthi akube khona umculi akuzuzayo ukuze kusasa kungathi izinto mase zimonakalela kube thina futhi abokuqala ukumkhomba nalokho ukuthi ke umuntu afika download ingoma aphinda ayishare ku WhatsApp inilimaza kakhulu njengamaciko. Kusilimaza kakhulu futhi ngoba uma ngabe uthi emsakazeni naleyo ngoma kaMfulongashi mhlambe emeyishare nabantu abawu6 labo bantu abawu6 bazoyishare mhlambe nabantu abawu6 naloyo 6 ushare nomuntu uyabona ukuthi labantu banayo yesi ingoma Mfulongashi useyaziwa but Mfulongashi ayikho into ayitholile uthi emsakazo uyidownloadile yesi mhlambe izitolo zabonto okay nangu bethe ingoma Mfulongashi ngalo 10 rand kodwa egcineni kwakho konke labantu abawu6 abasherelwe uthi emsakazo kusho ukuthi ngabe Mfulongashi wenze lo 60 rand lo 60 rand ukuzothi usuhlangene nowabanye abantu mhlambe igcine sekuphuma imali engango 3000 bengakwazi ukuthi Mfulongashi ayiclaim ekwazi ukwenza ezinye zezinto ezomenza ukuthi akhuphuke njengoba bebasebenza. Ngani zawethu akusho mina kusho la kithi zoyaphansi ke empangeni ithi ke cha bafowethu akwesisupporteni ke siyacela ukuthi nalomsebenzi ke ezokhipha mase kushaya isikhathi sokuthi ukhiphe ngani zakwethu siphinde sikwazi ukuthi siyisupport uthi emsakazi uhleze ezobonga ngaso sonke isikhathi enimnikeza sona inhlonipho ngibonga kakhulu ngani zakwethu ningadikibali kona konke nje sikwenza ngenhloso yokuthi sikhulisa amaciko siphinde sinikeze nani ithuba lokuthi nibazi kangcono mina nawe asiphinde sibonana ku interview elandelayo angeke ngisho ukuthi ngizobe ngiphethe kodwa khona ngimphethe angibonge.